Siyabingelela ubingelelo babodokotela bobesizibotshwa umfana omuhle njengekhehla lomlungu uZulu wamancikisi. Namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake silisebenzele ekushutheni. Asivumele as from April sizocela ukuthi nazi ukuthi our videos will be only found kubaba uDokotela TV, and sesizonipostela ama videos up to Monday to Saturday, not Monday to Friday, but they're all going to happen when it's April, not now. Namhlanje sinomela khona lapho baba ukhwano esicela ukuthi abingelele. Baba sicela ubingelele kahle. Ngiyabingelela nobingelela ngibingelela inyanga ukwalo. Yebo khona. Then unayina bothola kuyona noma inamba isebenzisa ngena iPhone. Inamba mkhulu kunayo. Yebo mkhulu. Ithini namba? Namba ithi 072 81 8765. Inamba yakho noma inamba yelo muntu wathi ungathola kuyona. Hayi inamba yami nje itholakala bona mkhulu. Okay. Abantu umhlaba ubhexene, abantu bahamba amazwe bafuna izinto abayinhlalo ngabo. Bafuna induku zokushaya. Unayo induku oyinika njengoba hostela kubango bangweindawo emakhaya bangweindawo abantu bafuna ukushana ngomuzi bashana ngezulu. Thumela nempundulo. Ikhona induku onayo iqinile nje ukushaya. Mkhulu induku yokushaya mkhulu ikhona sikhona nje mkhulu nje induku zokushaya. Noma ngingathanda ukuthi ngingene deep ngazo kodwa nje umuntu nje ofuna nje induku yokushaya ngishaya ngayo yonke indlela ngoba ngisho evini nangale ngakithi emuntu elihle bayazi ukuthi akubhediwe lapha na ngoba baze basho bathi lo baba nomadla kakhulu lona ukuthi hayi ngeke kusuka kulo baba kodwa nje engizama ukusho umuntu ofuna induku nje ukushaya manje ushaya ngaluphi nje uhlobo ofuna ukuthi ushaye nalo nje ungangithinta sisobabili sixoxe lento yokushaya ukuthi ushaya amahando senawo sawakha noma labo yena xa nomuntu mhlawumbe umfonela utshela hey mkhulu kunomuntu ofonela ubhande hayi mkhulu amabhande naka mkhulu amabhande awuthi lamabhande awani kahle lamabhande lana mkhulu ngamabhande lana mawukuthi uthola ukuthi wena uhlushwa into mhlawumbe enjengabantu nje abazizitha nje kanjalo uhlushwa usomatekisi mhlawumbe ubaleka abantu usalala ngasekhaya unale kadi nembuleni siye sikwenzela lamabhande la ukwazi ukuthi ugome ngawo lamabhande la izinto enjengeibhamu nje singakuthindi nje hlo. Okay. Uphondo uyalikhanda lezitha ngaphandle kwebhande. Uphondo lezitha mkhulu ngiyalikhanda nje uphondo lezitha. Lolo phondo loluna uyozama uphondo lwempunzi mangaba ungaba nalo ungalithola wena bese ngibakhela lento ezokwazi ukuthi ufuna ukuthwetshulwe inwele lezi zakho zifakwe lapha kulolu phondo lolu bese kuthwetshulwa lezi zala emakhwapheni zifakwe lapha kulolu phondo lolu lolu phondo sube sokuthwebula ukuthi noma uhamba ngemoto bafuna ukubulala noma ngabe bafuna ukwenzani nje oluphula bese bafuna ukubulala ngalo likwazi ukuthi likuvikele lolu phondo lokungenzeki nje lutho wena. Yebo. Olwenhlanhla ukhanda nophatho lezitha kuphela. Lukhona mkhulu uphondo la olwenhlanhla umafohla lelo phondo loluna uyalithatha nje uligaxela kuwena emqaleni. Lolo phondo loluna mawuligaxela kuwena emqaleni liyakwazi ukuthi likufohlele likuvulele izinto zakho nje ama ukuthi nje khona izinto ozenzayo njengamabhizinisi nje like shuthi liyavula kakhulu. Kahle nje basibiza ukuthi nje umafohla nje into nje evulayo nje kakhulu nje ukuthi izinto zakho nje sube zivalekile. Isidudla ngazivula. Sifuna uphondo. Olicojile. Angicejile mkhulu. Ngiyazivula isidudla. Hayi ngasifungula ngoba nalo nje lwami. Yebo ukuthi licejile. Licojile ngasifungula isidudla. Ayi usika idudla. Njalo manje ngivulekane lento. Kwendale mkhulu. Mkhulu. Sizwa abantu bedlala ngabantu lento umuntu uyayenza ungayenza futhi nje ngongemoshela ichannel yami ukuthi into yayenza iring abantu bafuna ama ring ehlahla. Mkhulu abantu abafuna ama ring especially ngizobhekisa nje kulaba abanamasonto kanjalo abantu abanamabhizinisi amakhulu abantu abaphethe amabhizinisi amakhulu lama ring kahle hle nanga nje ngifuna uthole lama ring la lama ring ke awuvele ke babudokotela uthi wena uzovela ufike wena ungiphathela ama ring akho no lama ring la uyafika wena uze kumina kunomnye baba engeke ngimsho ngegama lakhe kodwa but ngiyena owala waseNigeria uhlala khona lapha nePoet uyena ke ophethe lama ring la mina ngifonela yena awalethe lama ring la analento secret society
masiyibiza nje phecelezi ngolimi nje ongelolala lamaringi la uyawathatha lamaringi uwafake kuwena enza nje yonke into enhle akasona isithwalo lamaringi la enza ukuthi ube nesithunzi ube ubaba nje onesithunzi enza ukuthi lamaringi la ube ubaba nje oqotho izinto zakho nje ziye phambili zingahlehleli emuva mkhulu yo ana satanism mkhulu lamaringi lana awanayo isatanism mkhulu umuntu bengafuna ethi ufuna umakhela isipoke lokukhanisa umuntu ngamakhela umuntu mengabe mkhulu efanele lezonke osedlala ngathi umuntu izinhlamba elashakale hayi mkhulu lapho umuntu mengabe efuna into enjalo leyo into mkhulu yinto yokushaya kwayona leyo awuyashaya umuntu mengabe efuna into ekanjalo kufanele afike kumain ukhwalo angiyikhiphi kahle hle ukuthi umuntu wena mkhulu akahamba naye umvala kapha no ngiyena ukuthi angathi angafika yena kumina ethi indoda ngixabo umuntu kanje nakanje bese ngithatha wona mina namadoda la bese ipokwe lezi engikwazi ukuthi ngiyithumela ngoba lento mayifika kuwena dokotela ifika ngoba siyenze siphakamisa ngomlilo uma ifika kuwe ifika nje iwumlilo lento uzongathi umzimba uyasha kanti uvela ushiswa izona lezi ipokwe lezi bese lento ikwenza ukuthi ebusuku ungalali bese lento ihlala kuwena yonke lemimoya le apho suka khona u7 days awuphele mkhulu bese uphathana lengqondo kodwa leyo noma ngabe umuntu ngimenzela yona ngikhiphe 150,000 isichitho senzo wazi ngesitejo ma ukuthi mkhulu sikhuluma ngento yesichitho ngikhuluma ngento yesichitho ukuthi uthola ukuthi emsebenzini nihlushwa umuntu noma nihlushwa indiya nje la ngoba abantu abaningi baya bakhala ukuthi hey sihlukunyezwa indiya lapha uma nihlushwa umuntu noma umuntu onjani othola ukuthi mhlawumbe uniphethe emsebenzini uyanihlupha uyanihlukumeza sikhona lesi sichitho lesi siyasithatha lesi sichitho ngikunike ufike nje usithele nje wena esihlalweni la umuntu azohlala khona lento lena ikwenza ukuthi mayingena kuwena yenza ukuthi lemzimbeni umncinzo ongathi ufaka uphelepele lento lena iphendukele ngendlela le ongayazi unuka ibhadi bese lapho nje makuwukuthi kwawena uyimanage kodwa unayo umuntu osubmitter kuyena ngokweposition ukufaka emnyango sometimes uyahamba ikumba 1000 osiyela kusakha mkhulu isigubhu 1000 ngiyasakha mkhulu kumanje futhi sikhona isigubhu 1000 sikhuluma ngesigubhu 1000 esiyimpuphu sikhulume ngesigubhu 1000 esuke sihlele kwigona la khona uma sikhuluma ngo-1000 sikhuluma ngento ukuthi unebusiness unamathenda unani uyakhona ukuthi leso sigubhu sithathe usishise lapho sicela ukuthi madoda ngilambile 1000 ngifuna 1000 emhlabeni umuntu ose-South Africa makanginikeza 1000 lesi sigubhu futhi uyakwe futhi usifake emanzini ugeze ngaso lesi sigubhu uma sikwakhela sona kuye kufuna ngathi ungaba nelokho njani ungaba nensango nje uthenga insango no lensango ngawe insango no uyayizigobuza no mkhulu lensango awuzuyibhema mkhulu lensango uzawuyithatha uyishise lensango bese ubeka into ewugoloko obuvu noma ngomhlophe lento le ngesikhathi usube uyinika lezinto usube uyinikeza ukuthi mayibheme lento iqhunywe lensango iphuze lomjwala lo isebenza kakhulu lento mkhulu mangabe idakiwe masakhe isigubhu sezitha mkhulu isigubhu sezitha ngiyasakha mkhulu lesi sigubhu lesi ngisibiza ukuthi ngushaka kashaye umuntu akasenza ngakhona lesi sigubhu lesina isigubhu sempi esibamba imimoya yonke uhlobo lwemimoya lesi sigubhu ufuna ukuthi mangaba ngikwakhela sona ube nemikhonto nje emibili lesi sigubhu siyalwa futhi lesi sigubhu futhi siyabulala futhi lesi sigubhu futhi siyayenza inhlanhla futhi yebo mkhulu amacala ahlolayo ngeke ukhulume ngecala mkhulu la ukuvana icala selihluphela la pheli mkhulu makukhulunywa ngesimo sento eyicala ekuthiwa leli cala lena aliphela umuntu uselehambe useze waba nemhlenke lapha kwenyawo ehamba lelo cala icala likanjalo siye simthatha umuntu simhambise elweni eyisidule masifika lapha esiduleni bese siyayivala lento leli cala ukuthi no lo baba lona uselihambe kakhulu licala ufaka phakathi esiduleni asimfake phakathi uzodlula zentuthwane
Zimbiza amasenta. Ajijela ukona ziyagigita lana. No. Laba mkhulu uma sifika lapha esidulini nesisituli wena uphatha ifosholo iphatha umina ngoba ezame imoto zihlezi zinazo izinto zokusebenza. Sithatha ifosholo lapha namkhulu bese sigubha umgodi lapha esidulini. Okay. Uma sesigubha ke mkhulu lapha esidulini sesizobe sesithatha lo muntu esobe sibopha leli cala lakho sithatha umuntu la onendwangu emnyama ozowukhulumisa uqalekise ngayo indaba yaleli cala lakho. Bese sithatha lo muntu osekudala uqalekisa siwufake lapha esidulini bese wena uma phezulu kwaso isiduli lesi uhamba ngamasenda siyenze ebusuku lelo asiyenze emini no asiyenze emini lelo siyenze ebusuku bese ngiyageza mina ngalomuthi lezi insila zakho kufanele zingene la esidulini enqunu umuntu Elokuthi umjawani ngiyabasa. Akena kinga uma nomthando wakho. akena kinga nomthondo wakho ngoba umuntu wesifazana akena kinga nesibumbu sakho ngoba phela angifiki nezibumbu kade ngayidefuna Ngicela ukuthi khona. kade ngayidefuna Kudala ngidulini kusala ngeza kahle. so ke mase ngugezile ke wena wageza waqeda usuyahamba usuya emotweni awubheki wena ngasemva sengasala mina ke manje sengiyimboza ke manje lento sesiyakuya ke manje sengifaka ke manje izinto ke manje esizohamba noma Dungamuzi eseyihamba noma Robane eseyihamba nompika ibona eseyihamba nocala kalithetho lezo sizokwakhela ibhodlela ozokhulumisa nawe yebo lonke into endaweni osozolithi la emashini mase uhamba wena uyake kulelo cala lakho lizofika liphele mkhulu. Una inamba mkhulu sibeke inamba. Inamba mkhulu engitholakala kuyona ithi 072 81 3765. Lona mkhulu lokuvula idudla lophi? Yalibona la bona. Yokuchaza lo phondo uthe uphondo lenhlanhla liyavuna. Lolu phondo mkhulu Liyavuna kodwa. lolu phondo mkhulu uphondo lwenhlanhla leli. Malivula idudla mina ndaba. Livula sidudla livula sidudla uphondo lenhlanhla. Uphondo lwenhlanhla umafohla iphondo lwenhlanhla sifuna imali engango 10,000 rand. 10,000. Yebo mkhulu. Siyakhona ukuthi futhi suposele mkhulu lona. Sinike inamba phela. 072 81 3765. Baba Dr. Lo sizokujabule siyabonga.